kwaqubuka ubhubhane iCovid-19, iPhalamende beliqhubha umsebenzi walo ngohlelo lokuxhumana nge-internet. Khathebuzwa ukuthi kungani inkulumo kamengameli ebhekiswe ezweni ingenziwa ngalolu hlelo. Usomlomo wephalamende uthi nakube isishayamthetho sibhekene nezingqinamba, kepha amaqembu ezombusazwe avuma ukuthi eze ukubonisa ubunye. It was important for us to take this political decision that no banning of a parliamentary building, no amount of sabotage will actually distract us from holding the State of the Nation address. Kubekelwe eceleni izigidi ezine zamarandi ukuhlela inkulumo kamengameli ebhekiswe ezweni, inkulumo mpikiswano ngayo kanempendulo kamengameli embuzweni ephakamiswe ngamalungu ephalamende. The proportional representation of political parties was a key consideration in allocating seats for members of parliament. The National Assembly will be represented by 238 members of parliament physically present in the House, whilst the National Council of Provinces will have 60 permanent delegates present. Isiqhutshekwe sesiqinisekisa sizothamela lo mcimbi. Kukhona kuzo abengumengameli wezwe uThabo Mbeki kanye nobe yiphini likamengameli uphumzile Mlambo Ncuka kanye nababe bengosomlomo bePhalamende ubaleka Mbethe kanye noDokotela Frenick Jinwala. Inkulumo kamengameli ebhekiswe ezweni izosakazwa bukhoma ku SABC.